Sanibonani guys, Nqobile ngiphosela amazwi la. I-homecoming ngomhla ka-5 August. Hayi-ke guys, uthe nje uShobane sethi-ke uhlinza-ke i-patient yakhe yesithathu, hhayi kwamane kwabheda kwamoshakala. Yamane i-patient yadlula emhlabeni. Umane nje wazama-ke ukucela i-defibrillator, lo mshini phela lo ukuthi-ke inhliziyo ishaye. Kwatholakala ukuthi abanawo-ke lowo mshini laphaya kuleya klinikhi yabo. Hhayi, ubhuti wamane waphuthuma i-CPR. Wathi CPR, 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 CPR yabheda. Udokotela-ke lo munye ulwazi umane nje wathi myeke ndoda, myeke lo muntu usethule. Hhayi, wangafuni ukuyeka uShobane, waqhubeka washaya i-CPR. Wathi hhayi bo ndoda, myeke lo muntu. Wangena uShwabi. uShwabi ukhululekile emoyeni, akanandaba. Uyasho-ke uShobane ukuthi hayi bo, sesivelelwe insambatheka yesimo lana. Hawe ma, lo muntu akasavuki. Wamane wathi uShwabi kukhululeka. Usemane wasenzela umsebenzi wethu walula-ke menze njalo. Akavuki? Okay. Msike-ke manje ukhiphe zonke iy'cubu zangaphakathi-ke, ama-organs wakhe wonke. Imali le, imali le. What? Ngampela Shwabi? Yeyi, uShwabi unenhliziyo embi guys. Umane nje wabona uShobane ukuthi yabona la, hhayi engathi usebenza namazimzimi uqobo lawo. Waphatheka kabuhlungu, wabona nje ukuthi ayi cha, sekuthi manje akahayize iklinikhi yonke. Guys, ngosuku olulandelayo-ke, usuku oluqalile njengenjwayelo eklinikhi, uZethu uyafika, admit ama-patient, yonke into nje iyenzeka as normal. Kuthe kusuka lapho nangu ubhuti we-wheelchair bayamqhuba uyakhala miya. Uthi awe, awe kubuhlungu, wathi kwabuhlungu. Bambuze-ke ukuthi kwenzenjani, washo ukuthi naye unomthungo la eqolo. Hhayi guys, kwafana ncimishi njengelo bhuti lo wokuqala-ke ufikile naye nomthungo. Ngenhlanhla-ke nalo bhuti lo wokuqala ubuyile for i-check-up. Wamtshela kuZethu ukuthi hhayi ndoda, awuthakathwanga wena. Khona umuntu omphe inso yakho yini? Wathi lo bhuti cha, akukho umuntu. Ngangiphuza impela ngidakiwe kodwa angikaze nje ngivuma ukukhiphisana ngenso yami mina. Hhayi, wase washo kuZethu ukuthi hhayi, i-scan sithi wena kunenso yakhe eshodayo. Sekufika lo bhuti wesibili-ke manje naye ukhala ngenkinga efanayo. Bobabili bangeniswe-ke egumbini elilodwa. uZethu wafonela u-Constable Dlamini same time, wathi akeze laphaya eklinikhi. Hhayi-ke guys, uDlamini ufikile edla uchephisi. Kubonakala nje ukuthi la uzophenya, hhayi indaba zokudlala. Ubuzile kuZethu ukuthi okay, labantu uthi boba-2 bahlinziwe. Wathi uZethu kunjalo. Wathi oyedwa wabo ukhishwe inso. Wathi yebo kunjalo. Nalo wesibili ngisazomthatha i-scan ngibone ukuthi kuyafana nekuyena. Kuthe nje sathi kulungile kuzomele ngithathe nami iy'tatimende zalabantu kusho iphoyisa phelele uDlamini. Kwabe kungena uShobane. uShobane uthuke woma nkwe. Methi qala ibona lobuso balama-patient engathi ubujwayele. Uthi hayi bo, kwenzenjani la? Eyibuzisa ubala. Wathi uZethu labantu laba bobabili la bahlinziwe. Siyasola ukuthi kunomuntu obhizi la ucuya abantu la esigodini sase-Okhambeni. Wakhipha kakhulu amehlo uShobane. Wathi hayi bo, eyanini leyo nto leyo? Hhayi, i-wrong leyo nto. Khululekani madoda, nisezandleni ey'fudumele niyezwa? Elokhu ebabrasha. Waqede lapho waya ku-Constable Dlamini. Wathi mekukhona okutholayo ngiyacela bandla Constable, ungazise nami. Hawu Shobane, suwaziswelani manje ngoba uyazi kwenzakalani? But anyway, shuthi ubhuti naye indlela ayikhava ngayo leyo. Guys, uzama ukulahla umkhondo. Akupheli-ke lapho. Ugijimile-ke uShobane waya le kubangani bakhe phela ulwazi benoShwabi akade beyiphuzela utshwala. Kubonakala nje ukuthi imali le esheshayo iyabajabulisa. Uthe mefika khona wajoyina naye waphuza utshwala uShobane eqhaqhazela. Bambuza ukuthi indoda yini manje, kwenzenjani? Khipha amehlo engathi manje nje ugibela isitimela esi-wrong. Hhayi, washo ukuthi hey guys, kubi eklinikhi bayafika labantu ekade siqeda ukubahlinza ubuthaphuthaphu. Kanti no-Constable Dlamini use-involved naye uzosithola ngekudala. Bamane bathi hhayi sisuka lelo phoyisa ayikho into elizoyithola, akukho lutho, akukho bufakazi. Wathi aningizwa nina, uZethu useqalile uyaphenya ngale ndaba. Waqala-ke manje uShwabi wakhipha amehlo. Wathi uZethu uney'nsolo futhi yabo mase uZethu esebenzisana no-Constable Dlamini. Constable Dlamini uzomana eze la kumina ngihlohle ngimbuzo. Usengihlohle imibuzo eminingi kabi mayelana necala likaSifiso, mina ngeke ngikwazi ukubuyela kuleyo nkinga. Hhayi,
baqala manje bathi ngizomele sithi sihoxe, akumele sihoxe manje sithi uhudule inyawo. Wabuza ulwazi ukuthi la bantu-ke kasebesikhokhela idiphozithi imali engaka le esingakayitholi ibhalansi yayo sizoyithini? Wathi uShawe singamane imali kunokuthi singene enkingeni. Wathi good, kusho uShobane ebona ukuthi naye cha, ngathi khona ukumsina kumjeqeza. Sesuka lapho wathi yabona-ke manje madoda, cabangeni isu lokuthi uma ifika la Constable Dlamini esibuza imibuzo sizothini. Iyona-ke into ekumele siyicabange leyo. Guys, bebesadingida lolo daba-ke uZethu yena kubo ufikile naye ezobaxwayisa esho ukuthi lalelani la, ngicela le ndaba yokuthi nihambe emgaqweni nibe uvanzi iphele. Wena dadewethu nawe Siphamandla, mina esikoleni niyaphelezelana, nihambe nesixuku sey'ngane, akuphephile la ngaphandle, kunomuntu owumaligaju. Hhayi-ke ngampela-ke bavuma. Kuthe kusanjalo, hhayi kwangena-ke uNgaraji ufika nje ushaqekile. Njengoba eyiphoyisa-ke uke wafonelwa kwathiwa akeze esigamekweni somuntu-ke ophosiwe lapha ehlathini. Bebethi bayafika kuyena lo muntu, ayi cha, ile patient kaShobane engavazi iphile guys, abayikhiphe wonke ama-inside ayo baqeda ngawo. Uthe nje angikaze ngiyibone into enje siloke ngazalwa mina. Zethu kanti uboneni? Wathi kunomlisa lapho uphosiwe laphaya ehlathini ngasemfuleni. Yazi ngesimo akade kusona, yo sasiswabisa. Wathi sinjani? Wathi bekhishwe yonke into engaphakathi kuyena, inhliziyo, isibindi, yonke into, konke akukho. uZethu wabona ngampela ukuthi yeyi khona ukubasina bajeqeza kulesi sigodi sase-Okhambeni. Umane nje wathi udadewabo angeke asaye esikoleni ukuze kutholakale ukuthi ubani owenza yonke lento. Ubaba-ke uZethu uthe hhayi vele mina sengimdala, I'm sure izinto zami abayifuni futhi ziyayigulela nje. Wathi hhayi bo baba, ungakhulumi kanjalo, la bantu abakhethi, bathatha omncane bathatha omdala, wonke umuntu kumele ahlale eqaphile. Nangampela-ke guys bavumelana ukuthi sebezohlala endlini, akukho umuntu ozophuma kuze kutholakale ukuthi ubani lo owenza isigameko esibi kangaka. Guys, asithembe ukuthi uShobane, Shobane yazi uShobane angazi ngizoyithini indaba yakhe. Noma thiwa usifundile isifundo kule nto le, kodwa still i-wrong. A whole medical doctor aqede nje azoshaya i-malpractice nje, amane nje abulala abantu esikhundleni sokuphilisa, aphambane ney'fungo zakhe ay'funga ngesikhathi ethatha iziqu zakhe zokuba udokotela. Angifuni ukungasho bandla, kuyathusa futhi kuyadumaza. But anyway, asithembe ukuthi-ke angeke aphinde noma kuthiwa imali uyihalela kangakanani, asithembe ukuthi ngeke aphinde ayenze lento ayenzile guys kuyiguli bakithi. Yazi la bantu bacoshe bengaguli vele, bey'phuzelwe nje, bey'dakelwe utshwala. Hhayi babacosha. Manje sebe ubuthaphuthaphu, bayangena bayaphuma ey'bhedlela ngenxa yakhe guys. Ekugcineni futhi bagcina beze kuyena futhi ukuzofuna usizo. This is bad. Baphinde futhi bathembe yena ukuthi-ke abasize kule y'nhlungu ababhekene nazo, iy'nhlungu okuyena obafake kuzona. Into enjani leyo? But guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Mpumela Mazwela.